Angibuyelelwe ngane zakwethu phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Mina-ke lemigama ngimfeza ngiluthuko ngakho mali lasibona amagumede. Ngizophinde ngicela ngane kwethu-ke ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukhomenta no-like nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bese futhi uyangilandela ey'nkundleni zokuxhumana Facebook @mfezeke lasibona amagumede, TikTok @mfezeke media, bese kuthi Instagram @mfezeke_162. Ngane zakwethu-ke shayani imbone ey'nkundleni zokuxhumana kusabalala ividiyo yentokazi uMadlamini yaziwa kakhulu ke laphana endaweni yasenzeleni, intokazi nje ephila nokukhubazeka ngokomqondo. Kule vidiyo kade ibonakala sike sayifaka usukwini lasemini kuthiwa-ke uMadlamini uzithwele, uMadlamini ukhulele. Ngaza kwethu-ke the sibone emini laphana abantu kusheya khona khona ukukhuluma ey'nkundleni zokuxhumana. Abanye-ke bakhala ngokuthi abafana ave banesono laphana ukuthi-ke sebangakhulelisa umuntu ebamaziyo ukuthi-ke ukhubazekile ngokomqondo. Abanye bamfisela izilokhu ezinhle ukuthi-ke engathi angazala ingane okuyona yoshintsha isimo sasekhaya laphana-ke kube ingane mhlawumbe ezoba into ethile, mhlawumbe ebuthisha noma udokotela noma imeya noma ibe into enkulu. Kodwa ngaza kwethu-ke thathe ngibona laphana kusenjalo ukukhuluma kwasekudedeleke enye ividiyo ekubeka ngokusobala ukuthi-ke uMadlamini akakhulela khona. Kade ziphendulela ukuthi yeyi baze bamxaka abantu baseNingizimu Afrika bamsukela bathi ukhulele kubeni angakhulele. Ngaza kathi angizukanda kakhulu nansi ividiyo uMadlamini ebuzwa laphana-ke eziphendulela feze nesesi ukuthi-ke akukho okuphakathi esiswini okungenzeka ubezisuthele nje noma ubezimele ngenye indlela engaqondakali. Ngalo kwethu nansi ividiyo ngande kakhulu. Hlala kwividiyo elandelayo isikhathi esilandelayo. Noma nosuku lomnandi. Bye bye. Thanda kakhulu. Nje nonganaki. Vele abantu bayagula nje. Bayathanda ukukhuluma izinto abangazazi. Mina sengisola le COVID-19 umjovo ugcwele emakhanda bayahlanya. Bengazoswela. Wenza isiyazi ungazubahleka. Hey! Umuntu aqambela ngishaya manga ungayenzanga into. Athi nje ukhulelwe wena sibanibani kuukuthi lokuthi mina Ubuyidlela izolo usuthi bambana besimatakaya nesisu phela ngathi kubonile nje. Bangenalutho nje. Wesizweni Buka. Hey, wesisi ngiyabonga ngiyakutshela sengithuke ngathuka mina wathi yabo uyeke nje lokho kolungisa umnikweni lokho. alright uya umkhonyana wena kofanele impela elithulu udabe abantu licha lo muntu akakhulele kodwa ngoba nawe usushilo ngani yabo ukuthi ngiyabonga Ngeke ke ngikhulumela angiyazi nje lenishinishi mina wesisi ukuthi umuntu ukhulelwa makunjani ngoba phela ngilani nabafana nje mina-ke nje Tobo ungazovula imfana amathanga ungazovula imfana amathanga so ngala kuthanya ngimfulela nginadaba ngifulela into yami elobolile uvela uswele lo sikhotheni wesisi wazogeza umoya wakho usuka la usikhotheni